sizosondelana. Alright. Ngizomqubula apha amabhawuthi. Ngizomqubula. Ayo sikulufa ayo. It's all yours, Baba. Then it's the ball. Yeah, it's just not pretty easy. Sure. Bamba salisilo kitu kulu. How? Uyababulala mfana show not mababulala. Wababulala ngekindness mfana. Bakhala bazaba kupumthana. But stop it kulu bawula kithi. But stop it kulu but this is too much bafethu. Kwakhaleke intokazi. Yanele mpumalanga bathi twesithe. Intombehle ngamehlo. Iyambiza ukulubatala athi mbiza ngo-sweetness. Yaphinde yambiza ukuluba bafethu. Ambiza ngosithoria. Uyakhala mathombo mfanalele katehonga bathi siphani. Bathi wamkhila lo mfana. Wayithatha le ntokazi bekithi ngisaze ifeni bengotiso yami. Washani wethu phela bafethu. Washaka mfana mfana semuthi ntombehle ngathi madoda. Uyawazi abazami ngila big brother. Wazakala mayesilombuzi labathina silandaba ngoba eshonizela imali. Buphi khona ngoba big brother wasebhale dali sheke ebhale igama lasuguluka bafethu. Buphi khona ngoba naye umfana wangena ngalela langa kudlala umdlalo weshashalaza ekhuluma ngempilo zasemapulazini. Wangena NT1 uguluka omdala mathi kwamele babona ngalelo langa ukuthi kumele achithole amanzi ngoba yisekho lempuphu. Kodwa bona bafuna ukubawota amasibafuna ukukhola ngokubona. Yenzeka indaba enkulu yangashane basebehlangene ngevoti kuba bakhipha othandiweyo kakhulu showing. Nebala bamkhipha othandiweyo kakhulu showing. Bona ngoba itsela ukuthi ubona bamunda amandla. Buphi khona abantu babathu khuluba ngayo ukubhuda ngathi ukhulubila lapho abese kubhuda khona. Wathatha abafake ukulandelana. Laba babejahuna bhaja kagesi basebedlula ubona abantu bonoza abantu ngeDoggy Style. Babakile ukhuluba umntwana abantu kade bafike bakule magwethu. Sweet khuluba nabo anikazi wekhulubashi. Wangamela abanye okhuluba kasi. Wana babi Jackson. So amatekiswe nemaleningi. Bhuti. Uyangibamba kanjani? Mfana ngamaobethu. It's all yours, Baba. Then it's the ball. Yeah, it's just not pretty easy. Sure. What a wow. Supplying people. Ola ngije sanibulanga kwethu ngizibula khona manje ngiyakhathazile sanibulanga. Lalela ngingakhohle ukuthi nginethanda ngothando lokwanqaba. Yeah.
What a wow. What a wow. Supplying people. Ola kabije sangura ngo yesu zimezura kwa maji ngaka tazili sangura. Nalala mina kwa suruti nimetanda kwa tanda kwa bwana. Abang itu bersangkula situasi bamba ada sesuatu unsur umat ni apa bersama. Iframe lena
esipresentayo ukuthi sithi siyamthanda ngendlela eyisimanga usihloniphile wasifundisa okuningi esifundisela abantwana bethu nansi elandelayo lena ke ngiphathiswe ama-sweet teas from Botswana. Sweet teas from Botswana. Angigijimise ngaze ngabamfishane ngiyilungiselela. Ngikwazi lokho kube loud. Ngigijime ngaze ngabamfishane ngilungiselela lokho. Namhlanje sikela abashobo bezi kwesikhathi sobani isigodi suke entshene ezifana. Nakho babuye simnikeza khona. Hayibo, imali. Hayibo, imali phezu kwemali. Yo alone. Wena wedwa. 50. Cela sibaphihle benkulu. Siyabonga guys, siyabonga. What a wow. You came in numbers nazothi qajaja. Nisile ngifuna no 2 million ngenibona. Nyaka. So ngiyabonga. Oh, before ngivala nginikhumbuza ukuthi usikhulu besigebeka sikabambe kuze saphumethele utacriminal record. More taxi driver somateksi sogeza eshaweni. Ngabe ishaxini lokuza no dansa ngebheshu. Wazi mano vukuliti. Lalela safike egoli nokuye kumnyama guqe. Bashintsha abamhlophe qwa zaze safa eHlorini kwijakuzi. I love you. Zelumela akhona. Zelu MEC ngayo meya ngakho. Simbamba kanjani? Isebenza lawa. Sanibonani futhi. Niyaphila. Ngisajabule enquthu. Amakhansela asenquthu onke ehlangene nemanagement yasenquthu athe sifisa ukuthi endlini yakho ubekele isithombe bese ukhumbula ukuthi inquthu ubuholi bakhona bubambisene nomeya sibambisene no-MEC wethu kwa-Arts and Culture usikhumbule ukuthi siyakuthanda yingakho sifisa ukuthi nabantu basenquthu esibathandayo sibe sonke la ilokhu nje ke esithi asikuphe khona ngiyathokoza Cela simuphi ihlombe. Okay, angithi siyazi ukuthi akhona ubefunde eCasino. Kuthiwa ke la Sweet Guluva from Nquthu to the world. Nquthu local municipality wishes to congratulate you on your achievement in taking Nquthu to the world. Congratulations. Amabhena. Mocha. Come on, man. Come on. Plaza la sizosuka khona uqala ngephesenti ngibonga mfethu wakhona kakhulu ngokusiqhakambisa sikwazi ukubhatala ngibonga kakhulu futhi abazali bakhe umawakhe nobabakhe bonke nogogo bakhe bonke ngoba lokhu kuwukhuliswa bakithi ukuthi ngabe ikhulisiwe kanjani ngayalalela. So siyabonga ke lokho endinokazwana sibonga ukukhulisa kahle bese bakhona sibonga ukulalela uma wami umzalayo nomazalayo yathi thina uma ngabe khuluma nathi bantu abami inhlonipho iyifa esho ukuthi uyazi athi kuyothi uma uhloniphile kuyothi unganake muntu ukholeke ukuyini kuthiwe ngisho wena
wena ngane onenhlonipho athi bese kukwenzela izinto ngoba wahlonipha manje ukuhlonipha-ke kuzibekela ukuthi khona izinto eziyoqhamuka zenzeke just because ube nenhlonipho emphakathini ehlala kona. So siyabonga kakhulu ukuthi wakhona ukuthi abe isibonakaliso abe isibuko esihle kuzabantu nalodala. Njengoba siyikhuluma-ke le ndaba kumele ngibeke ilahle la wathi ngolesithathu Wednesday athi manje emsebenzini sengithi ngiyawukhansela nomcimbi uma ngabe umnyango uzoba mfishane ey'ntweni esiy'celayo. Ngathi awukancane babuyani sathinta nabo ngomezulu kanje bazama-ke baze malungu bafuna ukubaphela akwazi ukuqhubeka nami senginamahlo nakudoti wakhansela umcimbi ukuthi ngenxa yami Sports arts and culture. Nabo-ke masifika isicelo sale ndaba ey'vulukaplela ngiyanika bona angizoyebekisanayo enkulumo-ke ngalo Big Brother Mzansi. Hhayi ngomezulu wengeza umshini ethi mhlampe cha MC funeke siyisaphothe lana ngoba uSigqubu ngokwenze uMzansi u-Big Brother wa-positive uqhamukele nezinto okade ukuthi noma ngabe khona into eceleni kodwa yena ayixoxe enza ukuthi kubonakale ukuthi lento inomuntu manje-ke umsebenzi wethu umuntu washo ngomezulu washo-ke saphotha